ngiyambingelela impilo zonyaka lolibelayo umshumayeli uNgobo balapha ethathini sithola ukujabula uphumelele lo mcimbi esizowenza lapha kababa wethu siyafisa uNkulunkulu uyasilekelela kukhona konke sesikwenzele nalo umuntu wethu siwuthola ukuthi siphumelele ngani ngesibusiso sikamfundisi uMathenjwa. Siyacela ukuthi-ke konke esikwenzayo akugcine kuphethekile kuphumelelile. Ngumngcwabo-ke mina eMaqadini eMvoti kodwa ngumshumayeli walapha eThakindlela elindelana. Yaphela-ke lapho ngiyakubongela. Sekukhulu umshumayeli uNgcobo. Siyabonga baba Space. Thank you. Ba. Sambingelela ipage elisha lika YouTube noma lika TikTok. Okwenzakalayo njengamanje namhlanje isingeniso samcimbi kamfundisi ngoba njengoba sewamukela lo khulumayo-ke uphelela nzima uhlala khona la ilindelane ngaphansi komshumayeli besethakile khona la eThakindlela. Yabona nathi bezoethameli sama-VIP yokuhlala besingama-VIP akhona nje la. Siyabona. Umhla kabani namhlanje inyanga nonyaka? Umhla ka-7 namhlanje unyaka 2025. Sizoka umfundisi wethu ngentokozo. Baba. Siyabona. Baba wami. Sanibona ngibingelela epejini elisha la YouTube. Igama nguNzuzo kaNgcobo. Ngiziphansi kwamshumayeli Maphumulo. Namhlanje okwamela ubaba umfundisi uMathenjwa. Kodwa hle kathi uzobamela kusasa bese izithameli nje nasizothamela umcimbi. Siyabonga. Ngibingelela imema wonke amabandla inande namaphethelo wonke abaphansi kweNtuzuma uMashu kuzobe kusasa umcimbi kamfundisi okwamukela amabandla nawo amukele. Ngiyabonga. Uba igama lakho Sibonga. Igama nguCarlos Smith. Endaweni esirious kakhulu. Ngiyabingelela umnikazi wohlelo. Mina khona kwaZulu. Njengoba silapha seThakindlela ethempelini iThakindlela iselidlala eNtuzuma. Ungayazi nje ubona ngapha unamandla amhlophe isamile isobala lapha silapha sizohambela umfundisi wethu uMathenjwa. Mawambela umfundisi-ke usuke kwenziwa inkonzo ebaluleke kakhulu yokuhlanganisa ingilosi yomfundisi nengilosi yamabandla akhe awaphethe. Mangizwa umlando wale ndaba ngathi sekwenzeka umfundisi othile ekuthiwa wathi maye ebiza inkonzo esengasekho lapha kuthiwa wathi memeza ebiza usontweni kwathuleka. Kwatholakala ukuthi ingilosi yakhe yokufundisa ayihlangene namabandla akhe. Uma ebiza usontweni awekho umuntu oqhamukayo ngoba akuhlangene. Osathiwa kumeleke uma usumfundisi noma umgxoxo kumele ahlanganise nebandla lakhe. Uma yethatha lethempeli umbangeli ngomshaya nomfundisi. So sendabele njalo-ke namhlanje sojabula njalo sibona nje ngasiyanyakaza kahle kumnandi kakhulu. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu. Ngingathini mina? Imani kana no? Ngoba nje usila sojabula. Ngengane ngiyafunda. Nge-7 njengoba kusasa kuyi-7 izoba umcimbi kamfundisi. Umuntu yazi igama lakhe neSibonga usho uba wakaba. Ngaka Magwaza nguElihle ngamagwaza ngila eNtuzuma elindelana. Yabona. Igama lami nguSibonga konke Sibonga ngoba kancanana. Ngize la ngizobungaza usuku lomfundisi uMathenjwa. Ngithi alenziwe kahle liqhubeke kahle. Thank you my boy. Ngithanda ukubingelela igama lami ngubandile Sibonga Mpungose ngize ngisonta la eThakindlela la eNtuzuma. Ngisacela ukusho ukuthi namhlanje ngize emcimbini kamfundisi uMathenjwa. Ngiyabonga. Thank you boy. Boss. Igama lakho neSibonga Ntwana. Kanyile. Kakhulu mfethu yazi. Bani? Kanyile yabongile ngilana. Kwenzeka namhlanje abongile eThakindlela. Hayi kunomcimbi womfundisi uMathenjwa. Hayi kumnandi sajabule sizatha. Uzizwa njani abongile? Uzizwa njani namhlanje? Hayi
Taki boy. Boss, pendulo saan? Kubushapis. Tangin tuan. Nang. Us. Bona. Tati jela sasa. Zobe kumtsimbi elutsimbi. Yabang abangan bam yes. Ikaw naman yung kulum kulum. Itsin mo nandot. Ay, itsin dot. Isi ka man sibong pala. Tak, tingnan mo. Nang dan. Sawa na bab. Unjan. Ubay ka malak. Bani? Ubali ka malak ko. Waka ba? Okay, kung sakala namtani kaza wale kati jana. Kun mara ku kana bezo zo ban. Ozo funula ka. Wakati ngwesi nene sako futi. Kete. Sikala nje. Wapani ngiboni pesh. Pendo. Bawazi bamuka kanje. Bawazi bamuka kanje. Sawalong pundis. Njalo. Pundis terbuza namhlanje ukwenzakalani ehlahleni. Namhla usuku olukhulu namhla lokwamukela umfundisi la ekhaya nomfundisi amabandla nawe ememukela umfundisi ememukela amabandla lelo suku liyaqala namhla umhla ka7 ozishawuza kakhulu abantu labo bakashembe bonyazi bezulu baqhamba zonke inkalo bejabulele ukuthi sikhule nabo la endaweni sishumayela ibhangelo lonyaka akukho okuhle lesikudla sasigijima lapha lethempeli la ehlahlindlela nje selizala amaningi ithempeli cishe aya 15 amathempeli aphuma la ekhaya ekhishwa yini ngabeka zonke indawo ephuma la ekhaya lethempeli lekhaya liphuma esabatheni kunqobo lose umvangeli ebuhleni uyena mshumayeli lawo besiphethe usesabatheni ethempeli lakhe lilodwa ithempeli Shembe wasenzela umusani nyanga izini yathi sengushisile umlilo ngibona ucisha washaya wathi bahlangabezeni sengibashiyezeni saphuma nalowo ngilozike ebuhleni yasisebenzela wonke lo msebenzi. Amen. Yabo. Ukuze umfundisi Sibongo oba umfundisi okhuluma isibongo sakhe. Umfundisi Mathenjwa. Yabonga umfundisi. Wethu angiyena umuntu oyiphiwa ngokukhuluma kodwa nje kafushane Yebo Mshumayeli. Sihlangene ngakho la sihlangene uShembe wasigcobela umfundisi siyamemukela siyabonga enkosini yamaNazaretha ukuthi usiphile umfundisi esizokhonza naye uma sinenkinga sisihlanganyele naye sibike kuye akhombe indlela uma kunje yenze nje uma kunje yenze nje okukhulu siyabonga ukuthi sagcotshela umfundisi wethu lo esimamukelayo namhlanje. Yebo baba. Ngiyabonga Mshumayeli Simelane. Ngiyabonga Mshumayeli. Mshumayeli Sibili. Ngiyabonga kakhulu Mshumayeli Sibili. Baba njani? Baba sicela ukubuza ubakama nesibongo namhlanje kwenzekalani baba ehlathi sicela usithathe ngesibeke.
igama ubheka unzaba udume ngonzama nehlashindlela. Namhlanje umcimbi omkhulu kamfundisi lapha ekhaya. Umfundisi uMathele wamukela amabandla namabandla futhi ayamamukela. Futhi nje usuku nje olumnandi kuze kube ikusasa la umcimbi ukhona. Siyaqala ukuba lento enjeni la eDuzuma noma ngithi Richmond Farm. Siyathokoza kakhulu ukuthi nathi ekuzalweni kwethu sibe nalenhlanhla engaka. Siyathokoza kakhulu. Siyathemba sibona kukuhle nje namhlanje lokuqalile usuku. Senze kwaphela lesikhathi sisalindileke khona ungakafiki kahle inkomo ezobenziwa uwolo umcimbi ophelele. Nakusasa-ke silindele abantu abaningi ngaphezulu lesibalo esibabone namhlanje. Babuza amasiyabonga kakhulu ba. Amen. Curang. Kawan. Ganun. Uzochaza siphokozela namhlanje. Usichazele. Sawona njani siyaphila Kaphilo njani Makuzeka namhlanje ngifika kwazisho isibongo sakho ngethuba usingalele kafushane ngendlela uzondlala ngayo noma nje noma iminute Ngicela ukubonisa inkinga engibhekene nayo Thank you.